Ngiyanibingelela abantwana benkosi enkulu yakithi ebuhleni bamaNazaretha. Namhlanje izulu alilihle kahle. Nama ngithanda ukuthi ngicela seningene amakhaza. Kodwa ngiyabonga ngoba siligcinile usuku leSabatha. Yani imvula lapho. Ngiyizwa mina la. Kodwa phela unethwa imvula ngeSabatha isibusiso leso. Ngisabheka ukuthi siyiphatha kanjani lenkonzo. Ngoba ngempela angithandi ningenwa amakhaza. Bengizocela umfundisi Ntombela angifundela kuqala yangiqalela ukuthi uDumo 51 malukube uye wenza izulu nomhlaba. Ngicela ke mfundisi Ntombela ungiqalele 51 umthandazo weSabatha ukuze bawagcine bangangenwa amakhaza abantwana baNkulunkulu. Nkosi ngibusise. Amen. Nkosi busopha wangcwele. Ngiyaphinda ngiyanibingelela bangcwele enkosini. Ngiyabonga bantwana baNkulunkulu ngibongela izwi la enkosini yakaMdluli eMkhambathini ngalenhlanhla eligcine selizuzile yokuvakashelwa amaNazaretha asebuhleni. Ngizoke ngiqale la ubaba mkhulu mangabe wayefika emakhosini wayethi nangumakoti uzogana emayicela ungena eindaweni zamakhosi wayebeka kanjalo. Mina ngithe mangisuke eDannhauser ngashintsha ngathi bayashanela amabala la sebengilindele ngumkhwenyana. Nebala ke ngiyibonile nami ngiwumkhwenyana. Ngoba ngithe mangifika la ngamukelwa intombi zalelizwe, intombi into zeza kumina zasoxawula zonke. Kusho ukuthi bekidu ukuthi siyavuma uye ongwelo. Nenkosi yangimukela nezinduna nabantu bonke bendawo.
abantu bendawo bengimukela-ke nenkosi ney'nduna ngesithole esibomvu okutshengisa ukuthi balithandile uthando lokufika kwethu la ezweni labo. Abakholwayo nabangakholwa besihamba besithi masihamba kulezi ntaba ezayihanjwa ubaba omkhulu bahalalise abantu ney'ntaba lezi zihalalise zikhumbula isikhathi ekuhamba ngaso ubhombela maseyibona nathi sesihamba kuzona nathi besowobhombela. Ngibonge nje nobuhle bomhlangano ongena namhlanje sesimaphethelweni konke ngisakubona kuhamba kahle. Ngathi ngizosheshe ngiqede inkonzo bawona. Ngibongele izwe lapha elamukela ubaba mkhulu mhla efika kuleli izwe elethe lelifa eliyifa lemphefumulo yethu eliyilifa lokuphila. Egudla lezi ntaba nami emukela ingakho nathi sesilapha sizoyigudla zona lezi ntaba sizonivuselela ukholwa enakuthatha ngalesa sikhathi qala ubaba mkhulu efika la. Ngicela umfundisi angifundele incwadi amaHubo 44 verse 1.
uNkulunkulu sizwile ngezindlebe zethu. uNkulunkulu sizwile ngezindlebe zethu. Okhokho besilandile sangesenzo wasenzayo emhleni yakho. Esenzo owasenzayo emhleni yakho. Emhleni yasendulo. Emhleni yasendulo. Silapha njina sizwile uNkulunkulu owubombela uthi wahamba kulezi ntaba eyingudlangudlane egudla lezi ntaba namhlanje esiyigudla nathi namhlanje silethe kona lokho kuvele kulethe ubhombela eqaleni sisazokuvuselela. Bantwana kaNkulunkulu ubaba mkhulu yonke indawo la ehamba khona wayefika abethele isikhonkwane. Lesikhonkwane wayesibethele enzela ukuthi uMnazaretha kule ndawo eke wahamba kuyona kungaphinde lisaphela. Kepha unabe njengomlilo wequbule njengoba ubona nje uMnazaretha abande kangaka. Namhlanje sila emzini omusha enhlalakahle. Yikho njalo ukwanda koNazaretha. Nazaretha lento ingeyenu. Akuyona yomunye umuntu futhi ayithengwa ngemali. Into ekufanele nenze nina yinye uyiphatha kahle nje lento. Engayoni noma ngafika uSathane ethi uvele ezulwini ethi iyekeni lento wayethi umkhulila nganize ningamvumeli ngoba leli isiphiwo yasetshenziswa ubaba omkhulu eyedwa enzela mina nawe namhlanje sinethezekile. Kepha namhlanje sesiyahlupha thina sifuna ukugcotshwa sifuna lokhuya. Ngeke lilungi ibandla mase sigcotshwe sonke. Kanti futhi nabavangeli mabezo babili ethempelini elilodwa ngeke kulunge. Kufanele kube one full at a time isilime esodwa esade sodwa. Mase zimbili zoshayisana ilima. Kunakala umsebenzi kaNkulunkulu. Ngicela ningilekelele ningathandi ukugcotshwa. Njengoba ngilana ke namhlanje anosheshe ningazise manifuna ukugcotshwa nokugcoba. Angifuni nilethe iphepha sengila nithi ngifuna nginikhufulela abantu. Siyoxoxa nje ngesinye isikhathi ukukhuphula abantu lokho kuyaxabanisa. Thiwa usuka lebuhleni uzosixabanisa la. Angifiki naphepha mina la ngifika nemoto namaNazaretha awuhambo phela. Amaphepha aqhamuka kunina. Bese nitholisa mina kanzima. Omunye athi ungibone ephusheni ngimgcoba. Ashe seyigqokile ngoba bashumayeli kodwa. Bese uthwala kakhulu icala kube yimina. Ngoba vele seyigqokile ngoba uthi mayesebuziswa kathi uthi wangibona ephusheni ngimgcoba. Akabe sashoka umuntu mayekhuluma le ndaba ukuthi ungibone ephusheni. Uthi umbone esibonakalisweni ezele ukungidida ingqondo. Kanti lo muntu bephupha. Kuhlukene isibonakaliso nokuphupha. Ukuphupha yona lento engasile. Isibonakaliso into eksisizayo ube nenqubekela phambili. Manje nina amaNazaretha yonke into le engasile senayibiza ngeyibonakaliso. Kodwa ngizoke ngizwe phela kubantu balana ukuthi bathini ngoba umuzi musha.
makhona abakucelayo ngibona bakufanele ngibanike ngizobanika makhona abakucelayo ukungisinda ngoba bahlale bahlale bebodwa bobonisane bese bebuya beza kumina abasebebonisene ukuthi babona kunjani ngoba ukukhulumela emakhoneni akusizi lento kaNazaretha yethu size singayoni ngiyabonga abantwana bakaNkulunkulu inkosi izinibusise singayoni bantwana bakaNkulunkulu lento wahlupheka kakhulu ubhombele ithemba lento enzela thina sesiyayibanga manje wayebizwa ngapha ashushiswe eshushiselwa lento yethu sekuyethu yinhle manje ebuzwa abizwa abelungu nabantu bembiza bemshushisa bembuza ukuthi lokhu okushumayezayo ukuthathaphi awushimbongi lokhu okushumayeza abantu ukuthathaphi babamkhulu wayebaphendula athi uthunywe uNkulunkulu bemphikisa bona ngelinye ilanga bamphikisa le ntabazo kwathi uthunywe uNkulunkulu basebemphikisa kodwa bese bayibonile izinto ezenza imanga nemangaliso abanye bekhala bethi uthatha abantu babo nakunina nje kuthiwa ngitshontshe ibandla angazi ngangentshontsha kanjani kunjani lokutshontsha
abanye bethu uthatha abantu babo, abanye bethu udukisa abantu. Kepha ubaba mkhulu-ke ngoba wayenoNkulunkulu wabe sebaphendula ngelinye ilanga wathi cha, ngiyanizwa lokho enikushoyo. Icala leli ababelithetha-ke labantu lebandla lalithethelwa ngaphansi kwesihlahla saGumtree. Kusho ukuthi lowo Gumtree wakuhlelelwe phansi kwawo uthi useyawachazela ubaba mkhulu ukuthi ngelinye ilanga lo Gumtree uyowa. Mawusuwile lo Gumtree, mawe wabola kuyobe kuchaza ukuthi uNazaretha beyophela. Kepha lo Gumtree mawe wawa waphenduka itshe kuyobe kuchaza ukuthi uNazaretha ngeke busaphele. Nebala lo Gumtree sibuye sawubona uyitshe. Okusho lo Nazaretha ngeke phinde phele. Ubaba mkhulu wabeka isikhonkwane entabazwe. uGumtree lo besingavulela kulo Gumtree, besubuka singaphandle ngelilanga. Waseyiqaqa ikhiye kuloko ukuthi njengoba sisentabazwe baba mkhulu sangena ngaphandle sawubuka uGumtree lo. Sale sakha nesenze nenkonzo khona lapha ya. Ngoba akukho la ubaba mkhulu avinjelwa khona. Manje seqhamukile yonke into iyavuleka. Sisibonile isihlahla lesi siyidwala. Ngaze ngasithanda mina ukuthi engathi ngasithwala sonke ngiyosibeka ekhaya. Ngoba imisebenzi yezandla kaBhombela le. La ihleli khona ihleli endle. Manje izinto sezaphathwa umthetho. Kodwa ngina ngakuthatha khona. Ngoba ngiyona into okudlala mina. Anohamba ngelila ngamasiyentabazo ngoba iningi izinto enoyibona fanele ukuthi niyibone. Angathi umuntu bexoxela ngesihlahla ubaba mkhulu wagaranta ngaso ngobuNazaretha ukuthi masi lesi sihlahla akhulumi ngesihlahla esikhulu ukuthi lesihlahla esiphansi kwaso uyohamba isikhathi siwe mase siwile lesihlahla mase sabona kube kuchaza ukuthi uNazaretha ngeke uyophela. Kepha mangabe lesihlahla sike sawa saphenduka itshe kube kuchaza ukuthi uNazaretha ufana nedwala into engeke iphinde saphela. Hayi siyibonile-ke leyo nto-ke sasayithinta nangezandla sayihlaba nangey'mbongo sibona ukuthi iyona ngempela yini. Sabona ukuthi awunayo into eyaprofethwa uBhombela ngoba oShembe abayikhulumi inkohliso. Phinde mfundisi ungifundele uPetro oqala 2 verse 4. Avisa namusha avisa yunamanda avisa Biga
Lubisa abangcwele awunaba awukhethiweyo awulubisa abangcwele awunaba awukhethiweyo awubivela emagumbini awomanya awumhlaba awubivela emagumbini ndiyomanya awumhlaba awubipanga ungela awumenzi engakavali awubipanga ungela awumenzi engakavali awubipanga ungela awumenzi engakavali awubipanga ungela awumenzi engakavali awukandinxa sewuvaliwe yena ungena awukandinxa sewuvaliwe awungena awunanxa awuthanda awunanxa ungathandi awunanxa awuthanda awunanxa ungathandi awubivela emagumbini awomane awumhlaba awubipanga ungela awumenzi engakavali ngiyayithola baba sondelani kuyo sondelani kuyo itshe eliphilileyo itshe eliphilileyo elinqatshwe ngabantu elinqatshwe ngabantu kepha uNkulunkulu likhethekile kepha uNkulunkulu likhethekile ligugu iyona le yade sayibona intabazo iyigugu kuthina inqathwa abantu kodwa igugu maNazaretha ngoba ubaba omkhulu wagaranta ngayo ukuthi uNazaretha mawe lesihlahla sawasabona
kuyobe chaza ukuthi uNazaretha buyophela. Kepha lesihlahla masike sawa saphenduka itshe. Kuyobe chaza ukuthi uNazaretha ligugu ukuthina lela litshe elisihlahla esaprofeta ubaba omkhulu. uShembe kayikhulume into inkohliso ubaba omkhulu wathi isihlahla sophenduka itshe nebala isihlahla siyitshe. Kodwa namanje abantu abafuna ukuyibona lento. Bafuna kuze babone ngani abantu ukuthi uShembe uNkulunkulu. Ubaba omkhulu uyazi ukuthini ukuthi iselesele lizale linye. Ubaba omkhulu uNkulunkulu, uNkulunkulu uzalani? Obe uNkulunkulu azalini? Inkosi izalani? Iphinde izalini? Uze kubhubha umhlaba. Angazi abantu basithwe yini. Sibanga into eyobala uma la epulpit. Ungama epulpit kodwa into efanele ubungcwele. Into efanele ukuthi umuntu ayibone. Ngayithinti njalo lento nafana. Sungifazamisa. Niyabona nje abanila nikophelele. Kodwa phela ke uyabona umbuso khona ogcina ubadakile nabo umngcwele. Gcina sebumxoshile ngoba umbuso ugcina uyadakana sisho izulu. Nomngcwele beyakwazi ukumxosha osengazi ukuthi uzokwenzani la ekhaya. Ngoba into eyodwa kufanele niyazi. Ningayikhohlwa uShembe ubalanda ngeyindlela abantu ezihlukene. Abanye bagula kube yilokho nalokho hayi siyinyanga umuntu. Kuphela imali. Bese kuthiwa salisuyiswa kaShembe alethwe la ekhaya. Avuke la qingo aphile bese kuba ukulandela ke uShembe. Abanye bathunywa abakubo balele othulini lomhlaba uthi hamba wesikhonzela kaShembe. Usicele intethelo la sikhona sisodakini noma la sikhona sisebumnyameni. Siyabonga wena ngoba usuyibonile le ndlela. Hamba kuyosikhonzela ngisho uDonyazini. Uyosikhonzela uShembe. Mabefike ebuhleni bese bebakhonzela bafice mina. Abanye ngenhlanhla bayabuya beye kubantu bakubo bathi siyabonga mntanami. Ade usiyele kona ebuhleni. Namhlanje sisekhanyeni. Nina ke maNazaretha angabi yinina enizeyona lento. Nina ibani ukukhanya abantu babonele kunina ukukhanya bese wonke umhlaba uzoba yamaNazaretha. Uyazi uchazwa yini lokho? Ukuthi hayi ukuthi wonke uzoba usuyiwona. Yabona mina ngaphuma manje. Ngiye la ezitolo phezulu. Ngeke ngibuye manje ngaphela i-hour abantu bezonikela bebona mina.
chaza kona ukuthi umhlaba ke usuyinina. Phela nje sekusele ukuthi inhliziyo bavumele. Mina ngithanda ngisho na umuntu osejointini naye udolo wakho nyazi. Sekusele kancane nje umhlaba uphenduke wonke uba Nazaretha. Ngoba abantu sebeyibonile indlela kaShem uthi yona ndlela eyiqiniso eyephilini. Ungayihamba uyabona bangayihamba zonke indlela. Kodwa nansi ukugcina ngoba manje bake bafika ababhishophi la kumina bezocela amandla. Bacela kumina amandla ababhishophi amabandla. Kusho ukuthi mina ngiwacela kubani amandla abangiyindawo ngihlele ngila. Kusho ukuthi mina ungqoshishilisi. Hayi ngiqinisile angaze ngiye kwelinye ibandla ngiyocela ukuthi manje amaNazaretha ngiwabone ngathi ngiwabone anciphile. Lo ntombi obathisa abanye kusasa. Ngoba la bangena bengenile bangenisa ko2 lingenisa. Mina kuyangijabulisa umuntu omnyama mayihlonipha into yakhe eseyibonile nendlela yonke umuntu la emhlabeni. Unefa lakhe aliphiwa uNkulunkulu. Uyabona nje amaSulumane anefa lawo. Bawafika ngo1 evali lethandaza athandaza. Nathi kasibe njalo leli fa lethu silibambe siliqinise. Kodwa kuya ukuyosiza ubanike senze esakufundiswa uyena uShembe uBhombela khulilanga mkhunyakeze ubaba uThingo singazenzeli okwethu. Ngoba masizenzela okwethu umvuzo walapho ukulahlwa. Kumbi kabi ukulahla kwekhola okwadula ubona uhamba nalo ku23 emgidini emasabathini uzwe ingane zomuntu uyikhala zithi cha sizobika umshumayeli ubaba wahamba kodwa manje asalali uyabuya njalo ebusuku. Alifuneki iNazaretha alikhumbule emuva.
masila siyosebenzela ikhaya labangcwele umuzi okhanya ngaphezulu kwelanga nenyanga esawuthenjiswayo ubaba mkhulu. Asakwenza ukuthandwa nguye ukuze naye asikhumbule uma esebiza amagama abangcwele nawe utabizwe. Uze umuntu ethi uxoshiwe la ekhaya, cha axoshwa umuntu la kuleli bandla. Umuntu uxoshwa imisebenzi yakhe. Usungasenze kaShebe, usuwenze yakhe imisebenzi bese ngomthetho kaShebe bese beyakumisa. La axoshwa umuntu. Iyodwa into efanele niyazi ukuthi mhla nifika la ekhaya nani nizokwenzani. Ngoba namakhethwa inkosi. Abantu abasho kanye kanti ngiyayikhetha inkosi yasePhalamende. Noma ngiyayikhetha inkosi yaseBuhleni. Usho lo amele ukusho kwakhe nomunye amele ukusho kwakhe. Manje bosunabangani isonto niyona lento eyona isonto. Kodwa mhla ukhetha inkosi wayekhetha uwedwa. Savuma thina. Sathi amen sithi siyabonga phela sithi liyandi bantu sibonga wena uzohlupha la. La kusekuphilini la. Amen. Sengiphetha abantwana baNkulunkulu. Kuyenzeka uma umuntu enenhlanhla afike la engakhulumi. Ngaphandle kokumthinta ngesandla mina. Ahambe sikhuluma. Kuyenzeka futhi umuntu la afike ehamba wheelchair ngaphandle kokumthinta. Kuneyingilosi la ekhaya. Uthi angena zibe zimthinta ingilosi. Zimsukumisa zimlula. Aphume la eseyiyeke ukuthi ngathi bengahambi yena. Eseyiziba. Ayikho inqaba edlula leni kuyona. Manje ke lento eniphatheni kahle nje iniphathisa kwezikhali zamantungu ayivele amantungu ayona. Manje nina niphatha noma kanjani? Bese uNkulunkulu ke bese eqeda ke lamaphekula phakathi kwethu ngoba phela lapha ukuthi akhona amaphekula. Amen. Ukuthi lokhu umnandi okungaka ukuboni wena wedwa nje. Njalo wena uyaphikisa nje. Umthetho wala ekhaya munye. Sengivala. Uthi mawungaboni kahle. Uthatha ingubo yakho ufike uyiphenya emgibeni bangwena e-wardrobe. Bawune wardrobe uyibeke e-wardrobe uhamba odutshwana. Udla imboza. Uthi mawusubonda hayi awungabonanga kahle bese uyabuya sikuhlambulula uphinde ube yikolo. So umkhulu ilanga uthi kuyenzeka umuntu adakwe. Engaphuzi utshwala kodwa edakwe yisono. Ikona ke lokuthi awuboni wena wedwa ukuthi ayangiboni kahle mina. Cha udakwe yisono. No ungabona ukuthi susubhice emehlweni akho mhlawumbe uzobona. Futhi mawuthi awuboni kahle hamba wedwa ekini. Ungafuni ukutshela inqwaba yabantu awuboni kahle.
ngoba bayabona labo bantu, wena uyabona labo bantu. Nkosi busiseni kuzwile. Sizovala inkonzo yethu yamanje isihlabelelo samakhulu amabili 15 215. Sizocela uMshumayeli Mvubi wasemthunjini wokuphila asole ngalesi sihlabelelo inkosi imbusi. Nkosi busupha amangcwele.
sibonge. Uyavalwa umhlangano namhlanje. Umgidi wabantu bonke kusasa. Uyaphuma umhlangano ngomsombuluko kuyikhaya ebuhleni. Kuyangena umdedelo wesikhumbuzo ngoLwesihlanu sikamkhulu inyanga yezulu inkosi imbusise. Njengoba umhlangano usuvaliwe ngiyanicelela ubaba omkhulu uBhombela isitimela sakaMpondo umkhulu ilanga umkhulu inyanga yezulu ubaba futhi khona amakhosazana. Ubani banivikele engozini emakhaya niphephile inkosi inibusise. uShembe uphelele ebuhleni lamaNazaretha.